Kodwa-ke uziqonda ukuthi kimina uligugu elikhulu kakhulu. Eh, uziphathe kakuhle njengoko ubuziphethe emakhaya. Yabona? Khululeka baba, ngiyakuthembisa ngizoqhubeka ngiphathe kahle. Ngamazwi amnandi impela lawo kimina. Ayibo Nandi, ufuna ungiqhatha nobaba wakho sibhakabhaka. Uyazi nje bengilapha kini. Vumani, angithi uyangithanda? Kwesi simo lesi sinehleleyo. Kodwa le meko lena ingaphaya kwamandla ami. Kodwa ke ndiyathemba utawujeza. Uyafana ubuyiseza endlini zami uma ngabe kuwena. Hawe ma, ngalithola leli thuba kade ngangilidinga. Uwe ma. Baba, sacela ukuphuthuma esitolo. Hayi, ayikho inkinga nakancane. Kodwa ke uziqonda ukuthi kimina uligugu elikhulu kakhulu. Eh, uziphathe kakuhle njengoko ubuziphethe emakhaya. Yabona? Khululeka baba, ngiyakuthembisa ngizoqhubeka ngiphathe kahle. Ngamazwi amnandi impela lawo kimina. Ehla la kimina. Ehle siphume. Ya. All right. Inkosi. Hawu, nawe siphithidla asaqhamuki kade ngimlindile. Hey, sorry sisi wami ukuhlala hey. Hawu mfethu, kodwa yazi angisenafoni, kodwa uVumani utheni? Uthe uzoza kodwa. Ah, khululeka sisi wami, ungangithola noba yinini. Ngimtshelile ngithe uzokuthola la. Wathi uyangilandela-ke. Hhayi-ke angikushiyi. Ungahambi la ngimtshelile ukuthi uzokuthola la, yezwa? Enkosi. Ewu, sawubona Nandi, uyaphila kodwa? Ngiyaphila Vumani, wena kunjani? Ngixolise nje ngokubiza ngokukhulu ukuphuthuma. Khululeka. Nandi, ungakhululeka. Ungibize ngingekho busy vele futhi nje awu bengihlezi ngikucabanga mihla namalanga ukuthi nje uma ngingakhuluma nawe ngingaba right, ngingakujabulela ukukhuluma nawe. Futhi-ke ngikuthokozelile nokuthi ngibizwa wena. Vumani, ngiyazi ukuthi ngahamba ngaya emakhaya mina nawe sisathandana and kulezo yinsuku lezo ngangakafuni ukuthi ungithinte ngoba ekhaya babazi ukuthi ngiyahlolwa kodwa manje sengi-ready. He? Hey wena. Hayi indaba ezimnandi phela lezo. Awu kodwa amaZulu. Hawu. Kodwa-ke vuma nawo usho usangithanda nje. Hawu ungawubuza kanjani umbuzo onjalo? Hayi bo. Eh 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 eh. Yazi umbuzo phela kufana nokuthi ububuza ukuthi 1 plus 1. Nandi, okuseqinisweni ngiyakuthanda amaZulu. Hey, noma nje kwawusunetori ey'ningi hlezi ungatholakali uma ngikufuna. Hawu Vumani, wasugoqa izandla emva kwamazwi aduwasha. Hawu, Nandi, khululeka. Khululeka mama, ngijabulile ukuthi ube khona uzongibona. Nami Vumani ngijabulile ukuthi ngibe nawe esikhathini eside singasagcinana. Kodwa-ke besacela ukuphuthuma endlini. Phela kuba ngiphume ngithi ngesitolo uyozangishaya. Hawu, bungathile kodwa. Ngabe sengijahe ukubona wena nje. Okay, akunankinga mama. Akunankinga. Ngijabulile mina ukubona. Cokuthinta izandla zakho kokugcina phela. Hey. Okay, sesiyobuye sibonana. Hey madoda, angisatholi nehakhi. Ewu, sibhakabhaka mfowethu, wangibiza ngokuphuthuma okungaka. Yazi ngize mhlawumbe ubeke ukhamba la phambi kwami. Hayi khuleka. Khuleka ngane yakwethu. Vumani manihlale phezu kodaba. Eh ndikubiza ngokuphuthuma nje. Ngifuna mntaka baba eh undigadele uNandi. Ndinohambo oluzoke luthi qu. Undigadele uNandi mfowethu mfowabo. Eh noko uyindoda endiyithembayo. Kwaye uyinduku yam ela esesiphundu kimina. Ngiyacela mfokababa ungigadele le ndawo le, nokho indawo engaphephile, engathembekile. Njengendoda endisondelene nayo, engisebenzisana nayo, ngiyacela mfokababa. Hawu. Sibhakabhaka. Uyazi wena ufana nobhuti kumina. 24 hours ngizokugadela yena imela kumina usezandleni ezisafe. Uyazi bafo ngenza noma ngayini for wena. Ulithemba lam mfokababa. Izikilemnqa zale ndawo ndiyazazi uba ziyathanda ufike zinokha, especially ngama-weekend. Yebo. Ah, mfowethu, relax. Ngizokwenzela sure ukuthi ngikugadela yena. Ya. Ngakumbi labafana labantu bathemba labafana mabedle ampontshwayo amanzi. Yabona ngoku mangaba ekuwena usezandleni kuyafana usezandleni zami mangabe ekuwena. Hawu ma, ngalithola leli thuba kade ngangilidinga. Hawu ma, ngizoba novumani. Oh, ngisakhona ngisho ukulinda. Hawu ma. Vumani. Ayibo. Ayibo ayibo Nandi. Ufuna ungiqhatha nobaba wakho sibhakabhaka. Uyazi nje bengilapha kini uzothi uzothini manje? Angifuni phela sibone ndawonye nje. Awu kodwa Nandi. Vumani, ngiyaxolisa ngokujaha kodwa nathi namba kamngane wami ngiyibhale ephepheni. Ngiyabonga Nandi ngenamba, ngiyabonga ngiyabonga kakhulu. Vumani, ungifonele kulo namba kamngani wami ngoba bakusasa kungenzeka ahambe eye kwi-meeting yekomiti. Futhi ngicela benze sure ukuthi kusasa uready ngoba mina sengiready. Awu, kumele ngibe ready. Nawe ready. Kodwa uyazi nje ubaba kuma ngangibona uzongibulala usibhakabhaka. Uyazi ungithembe kanjani kodwa. Kodwa ke ngoba kusho wena kulungile. Inamba ngizoyithatha mama. Vumani, futhi ngoba uzobe ungenayo i-airtime ungakhathazeki, uthumele noma u-please call. Umngani wami uzobe sebona ukuthi uwena lo. Ngiyakucela Vumani. Hawu Mazulu. Kodwa uyazi Nandi, eish. Ubaba wakho usibhakabhaka kodwa umthathisa njengobhuti kodwa ke ngoba kusho wena uyazi uma kucela wena ngenza noma ngayini for wena ngihamba ngisho emeveni ngihamba ngisho emlilweni for wena uyazi before even uye emakhaya mina nawe nje besiyinto eyodwa moya munye Ey kodwa kodwa Nandi eish usibhakabhaka ubaba wakho uyazi ukuthi ungithembile mebuya ke ungakabuyi ungakabuyeli endlini noma vele eshintsha umqondo esheshe ebuya. Vumani, angithi uyangithanda? Nandi ungabuza kanjani umbuzo onjalo? Uyazi ngikuthanda. Pho manje yini mayitshela ukuthi ngiredi ukuthi ubaba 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 ubaba. Sami ukuthi ngizama ukuvikela wena. Asihambeni kwimanje phela mina sengiredi. Hayi kusasa futhi. Ngiyabona Vumani indaba kusasa ngeke isasebenza ngoba ngiyakubona ubhizi ubaba ubaba ubaba. Vumani angithi uyangithanda? Ngiyakuthanda Nandi. Uyazi nje umbuzo loyo ngeke ubuze. Eh naka sihambeni kwimanje ke. Angithi sesohamba kusasa njena. Kodwa yabo into engisho njengamanje kubuke ngathi ngeke uyenze. Kanjani ngizoye kodwa ngiworried ngobaba wakho mina. Vumani mina ngisenandaba nobaba ngiyakutshela ngithanda wena ngithanda ubaba so ngakho ngitshela sengiready asambeni. Ey Nandi ngiyakuzwa but uyazi indonga zinamehlo njena. Vumani angisenandaba nabantu mina ngithanda wena ingakho ngitshela asambeni kwimanje soyenza ngoba sengiready. Eish eish Mazulu kulungile kodwa ngoba ngiyakuthanda uyazi for wena anything singahamba Nandi. Eish nabantu. Ndodakazi, ngaba kukhona yini osokonakele? Khuluma nami, kukhona konakele yini? Ngibona oko ubuya esitolo. Usongile la okwepholi, okwenyoni yomlungu. Ngifuna uqonda uba konakelephi. Manje kuncedise ngokuphakamisa. Bambele lapho udidi. Baba, baba. Oh, mntana, yini yini ndodakazi yami? Oh, ithawula lakho elikhulu likuphi? Awu. Masiqabule izibopho zabo, silahle nezintambo zabo. Kuze zizosuka kuthina. Leli leli vesi ngathi likhuluma nami. Vumani. Awu, sibhakabhaka bafo. Uyaphila mfowethu. Intshebe mingakabheki phansi bafo, oyibheke phezulu. Konke sukusase right nceke. Hey, baba. Ndilele izolo umoya wami uhlibukile. Awu, awu. Kunenzakalele izolo nje. Simesapha. Yini inkinga? Ey, wafika kahle mfundisi lenkosi. Kwenze njani bafo? Into kababa, hey. Indodakazi yami izolo nje ibingaphathekile kahle nje. Ingekho esimeni esi-right. Ndayithatha ndayiphuthumisa esibhedlela. Awu, awu, bafo. Ithi kwenze njani? Ayisho ukuthi kwenze njani? Igamba ngiyishiye esibhedlela lapha emtholampilo ingekaphaphami kakuhle. Kodwa ke udokotela uye wangibizela ucala. Wathi uyasola ukuthi irechiwe. Kodwa ke maseyiphapheme ngizofuna ukuthi ikingichazele kabanzi ukuthi kwenzakaleni kanye. Awu bafo. Ireshiwe. Awu. Ya baba, into yenze umchophi nje novele onivele izolo. Ngiyathemba nawe njengoba uvule izibhalo ezingcwele singakwazi ungelapha kwesi simo lesi sinehleleyo. Ya baba, ndiyaqonda uba akufuneke ngithathele umthetho ezandleni zami. Ewu. Kodwa le meko lena ingaphaya kwamandla ami. Kodwa ke ndiyathemba uba amaphoyisa azokwenza okufanele. Uzawujeza umuntu wenze le nto le. Ewu, ewu, ewu. Ngiswele amazwi baba. Sengifisa ukuthi aphaphame umntana wami. Basendleleni nabanye bomndeni uzomeseka.